Inhlangano yabahlali basemjondolo yethule uhlu lwezikhalo zayo kuNgqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uVelenkosini Hlabisa eThekwini namhlanje. Le nhlangano ekhala ngokukhishwa ngendluzula kwamalunga ayo ezindaweni akhe kuzo ezweni lonke. Isike lokhu ikuthatha njengokuhlaselwa kwabantu abentulayo. Le nhlangano inike uHlabisa izinsuku eziyisi-7 ukuphendula kwekhala ngakho. Babuzikode nesigungu sakho sizohlela umhlangano maduzane la sizokhuluma khona ngalezi izinto eniziphakamisayo, sifune indlela ezoletha isixazululo. Uma nihlala ezweni elikhululekile nithi nani impela inkululeko niyayibona ngoba isifinyelele ukuba izoletha umehluko empilweni nasesimweni eniphila ngaphansi kwaso emjondolo la nihlala khona, esiqonda ukuthi ukuhlonipheka kwesithunzi senu akukho.